Nina nithutshelwe ke ngesabatha edlule. Nifike namhlanje. Sahleli lapha ya 80s, nami ya 80s. Iwunana lokufika. Amen. Oi, mãe. Amen. Nobone ithumbi. Kwakufike kube isilo sakithi kwaZulu. Kuphinde kulandele indlovukazi. Bese kulandela ingonyama yalelizwe. Bese kuvala mina. Thina sibona ngesabatha edlule. Nina nobone ithumbi. Kuhlangene ingonyama kwaZulu nengonyama yabaSotho behlanganiswa uNyazisi. Phela lento ayiqalwa ngayimi indala.